igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakuyini ingqwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngothololodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwajogwajwa ayikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama lingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangisikisi namhlanje ngizokhuluma ngento ethinta indima yomculo kaMaskandi specifically ngizokhuluma ngomculi umthandeni igcokamelisha sikhathele phela ukuthi kushiwe lokha kushiwe lokha kushiwe lokha ngikhona nguKing Bhaka ngikwazi ukukhuluma izinto ezijulile mase ngiyabuka khona into ekumele siyimukele emhlabeni ukuba kulomhlaba esiphila kuwo khona izinto ezidaliwe ukuthi mengabuya phezulu kube khona abakufuna phansi bengabe uyale kube khona umuntu ozoba icompetition yakho noma nawe ube icompetition yakhe ezinye zezinto ngeke size silawule thina ngoba kunezinto emhlabeni ezidaliwe inkinga kulezinto ezidaliwe uma kuthiwa mina angizwene nomuntu oyimbangi yami isho ukuthini liyona shuthi khona abalandeli bami abazongisupporta noma ngibheda kube khona abalandeli bembangi yami abazoyisupporta noma ibheda mase kuzoshoda umuntu ozoba central uyabona kwipolitiki isichaphaze kakhulu lento yepolitiki ngokuthi bangabi khona abantu abathenjwayo ukuthi uyabona ke mase kukhulume lo usuke ngezochema ezokhuluma iqiniso kwipolitiki uzwa lo ethi votani khona ngcono engizokwenza yilo uthi uyabheda loya imina engizokwenza omngcono yilo uthi amasela lowa yilo uthi lo ukhohlakele yilo uthi lona uyisigebengu amaqiniso avela mase kumele kwenziwe icoalition yila uzwa khona sekusuka abantu beyoncenga lo muntu ekade bembophe emajele ekade bemthuka sebethi woza siyacela ukusebenza nawe lonke kukhombisana shothi zonke into ebebemthuka ngazo bemfaka emajele omunye bemhlambalaza shothi hayi ngoba kade wrong ngoba bebefuna ukufeza inhloso zabo as ama individuals ngila emculweni ke manje nakubalandeli bomculo kunjalo uthi uzokhuluma khona abathi ya akasho kubi ngalo kube khona abathi no akasho okuhle kodwa asho kubi manani nginitshele mina ngiyisebenzi lento ukuthi ngithi ngizochema nobani ngoba akekho umuntu ongiphakelayo mina ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini ipower yami yonke inkulunkulu uma nginengqinamba ingqinamba zami zinqotshe emazulwini okusho ukuthi inkulumo engizoyikhuluma la ancenge ekuthandwa ancenge eqhenywa ancenge emngani futhi ancenge ngisho umuntu ozofuna ukungilawula ngilawulwa impatha mina ngicela ngakufakela lawula impatha mina ngizokhuluma ngalo ngqo igcokamelisha namhlanje ngelinye ilanga futhi ngiyokhuluma ngomunye umculi kodwa namhlanje angizoxofa abaculi ngizokhuluma ngqo ngegcokamelisha umculi kaMaskandi ngizibonile nami I can even witness igameko ezenzeke ngibuka ethinta igcokamelisha I can even witness ngizibonile igameko mina okusho ukuthi la ngizokhuluma ngento engiyaziyo
ngelinye ilanga ngiyokhuluma nangalo mculo omthandayo kodwa mase kuvunywe emazulwini. Ngokhuluma manje. Mina mangikhuluma ke angifune ekuchema mina. Ngizokhuluma manje. Bengu awuze baba ungilungisele light la. Ngizokhuluma manje mina. Ngoba manje kunezinto ezikhulunywa kuze kuqedwe kanti akakafiki eqinisweni. Ngizokhuluma iqiniso. Ayibhekise phansi sengiqoqa mina le light. Ulive lo ukwazi ukuxoxa noma ingane uyiqedise lapha emaceleni nangapha nangapha ukwazi ukusholisa phansi nansi nomshini lo ngale ya. Thambisa impela nje bheke phansi bheke kumina ya nazo bheke emehlweni nami. Hawu hey ke baba ngisho emndenini manenkinga kufanele kube khona oyedwa okwaziwa kahle ukuthi mayisethe isibonelo nje uyabona kule yamndeni wakagcaba lo abantu abahlale bekhuluma izinto eziningi ngawo kulo yamndeni khona umuntu othi mayisekhulumile kuyaziwa ukuthi akachemile kuyaziwa ukuthi usomabhizinisi kuyaziwa kaso siqhwanqhwanqa ekuthiwa uMandla uyabona kagcaba mase kuqhamuka kwakhuluma uMandla kuyaziwa ukuthi even abafowabo uMandla ukwazi ukubatshela mabe wrong uMandla lo wagcaba mase kukhuluma uMandla kusuke sekukhulume irazo eyimela into iqonde ithi ngqo into efocuse kuyaphambili so yinga ngithi nawe kini akabe khona umuntu kwi-country akabe khona umuntu ka spirituality abantu abathi bazinto ze spirituality amaxoki abanye ama scammers abanye amaphanda bakhuluma into efuna ukuziwa yilo mina ngincenge ekuthandwa umuntu wangila namhlanje yinga ngithi uyabona ngithema ngibuka igameko zegcukamelisha kokunye yabona nje khona lezi ezike zenzeka emcimbini yamaskandi la eThekwini hayi aminye imicimbi kodwa kweka amaskandi kuphunye kubatshwaza thiwe lazela ngahlonipha igcukama thiwe lazela nje igcukama ngithe ake ngithatha ithuba bengithi ngizoqala ukukhuluma abantu at least base be 1000 kodwa ngiyabona bangena bayagijima and abangene eqala bakhalela idatha ngizoyiqala manje normally ke kulindwe ukuthi abangene babe la ko 1000 mase uyaqala phela kuzokhuluma ikingi la kukhuluma u17 uyabo lapho ekhaya ukhona ngicela ungabi nomona nawe unayo uNkulunkulu wakho unalo idlozi lakho elingafuni nawe uma ngabe unoNkulunkulu noma unedlozi lakho elingafuni nawe idlozi lakho liyakwazi ukukhuluma something like ama instincts uthi makumele uthathe indlela uzumzimba uthi ngayithathi le ndlela kodwa futhi ayikho into embe yenzekile funa ama instincts wakho uwalalele uphinde ukuconfirm uhambo lakho mangabe uzwa ukuthi angayihambi le ndlela uma unedlozi eliphezulu noma unoNkulunkulu ophezulu ogubazele yonke into umzimba uyakwazi ukukhuluma iqala phi inkinga iqala uma unamandla amakhulu noma unamandla okwazi ukuxhumana nawe igcokama ngilibone kahle liyakwazi ukuxhumana namandla alo isizathu ngithi igcokama likwazi ukuxhumana namandla alo ingoba alusebenzisa umuthi ngilibheke kakhulu ngilibheka kule phathi leyo muthi alusebenzisi lenzani likholela uNkulunkulu likholele kuyinyanya zalo kukodwa lokho kusho ukuthi uyawa understand amandla anawo once umuntu waqala wasebenzisa umuthi usuke engawa understand amandla nobukhulu baNkulunkulu ahamba nayo bese funani bese funa into azoyithandaza ayenze isithixo angayi understand ukuthi iyaqhumana noNkulunkulu noma nedlozi noma iqhumana
uyabona mawuzonika isikhumba senyoka kuthiwe sesishisiwe kuthiwe gcaba la ugcabe khona kufakwa insizi leyo nsizwe oyifakayo iyokuvukela ngelinye ilanga and mayisikuvukelile baba kuyokwenzeka noma yini noma uyoba iaccident so igcoka ngithema ngilibuka ngalibotha alusebenzisa umuthi likholelwana kuNkulunkulu walo uNkulunkulu ohamba negcokama uNkulunkulu onjani uNkulunkulu olwela ukuya phambili ufana nomunye umculo futhi ngeke ngize ngimusho kwamanje uNkulunkulu olwela ukuya phambili noma amandla alwela ukuya phambili asebenza ngani amandla asebenza ngokuthi mase ngithe ngiya phambili ngizoya phambili because amandla ayahlanganiswe nesilwane thizeni yabona so ispirit sisegcokama namandla egcokama siwahlanganisa namandla ebhubesi lele futhi ekuthiwa lisilo shuthi ibhubesi elikhulu lelo siwahlanganisa lapho amandla alo ngoba mangabe ethi ngiyaya ngiyaphokophela uzoyithola leyo nto ingqinamba noma inini mawuphokophela including wena osekhaya zikhona izinto ezisuke izovimba endleleni yakho baba lemhlabeni nothing that comes easy endleleni yakho eyakonqoba awuvinjwa yimfene awuvinjwa zimbongolo awuvinjwa amahashi awuvinjwa zinkawu uvinjwa abantu endleleni yakho yokunqoba abantu abazokuvimba ngabe semsebenzini balwe neposition yakho ngabe sekhaya balwe nomndeni wakho ngabe omakhelwane bakuvukele ngoba uthenga imoto ngoba kunomuzi owakhiwe awuvukelwa izinja awuvukelwa zimfene awuvukelwa ezinkawu uvukelwa abantu noma uvalwa ohambweni lakho mfowethu sewufunde waqeda unetalent uqedile uvalwa abantu inkinga yakho wena osekhaya uthi mawuvalwa bese uyamukela awufani nomsholozi umsholozi kade bemvala inkinga bebemvala umsholozi ngoba kapolitiki bamnika amandla mo bakhona abantu abanjalo abagaina istrength abagaina amandla ngenkathi uthi uyabavala ngoba bahamba nento ephilayo bakhona abanye ngeke ngize ngibasho negcokama lifola under kulabo bantu beke waqala wathi uyalivala kanti lihamba nalamandla amamandlalo aya activateka athi siyadlula noma kwamaketanga ngoba amandla ahamba negcokama angeke avumele ukuvalwa abantu ngoba bene motivateile at the end of the day avele athi ngiyadlula hayi ukuthi emhlabeni igcokama kuphele njalo bakhona nabanye ukuthi abanye bavalwa emakhoneni abanye bavalwa emsebenzini abanye bavalwa emakhaya abanye bavalwa emabhizinisini abanye bese wenza imistake uthi mawuvalwa bese uyamukela kanti inhlanhla kaNkuluNkulu ohamba negcokama ngoba uNkulunkulu engithema ngimbheka ngalibona ukuthi alinawo ugcopho wobumnyama uNkulunkulu walo uyaphila uma uthi uyalivala khonto evela inyuke ithi mayinyuka izila phezulu kulona kube ngathi kunyakaza la kube ngathi ikhanda lakhe liyazula lapho kusuke sekunyuka le power yakhe esingayisondeza kweyesilo ibhubesi ithi mayisinyukile uzodlula bese abantu bebaselwa ukuthi udlule kanjani simvala abantu abadinwa ukuthi igcokama silithandi badinwa ukuthi besilivala langavaleka lidlule kanjani omunye besetshela abangani bakhe ukuthi ngizomvala ngeke azadlule la afika adlule hayi igcokama kuphela nawe lento it can even relate kwi level yakho empilweni nawe ukuthi mayenzeka kuwena uyinakile mayisiyenza kwigcokama usuyakhuluma abantu hayi ngoba belizonda igcokama bethi abalifuni abalizondayo balizonda ukuthi sesispende kangaka sithi siyavala kanti lo muntu uhamba nenhloboni kaNkuluNkulu into abayizondela yona ingakho mawuzobuyela kwimicimbi yaseThekwini igcokama likela ngabona ngasolinye nomcimbi omkhulu odumile futhi well established futhi onga-ownwa imanagement eyi-1 okukhombisa ukuthi well established ekuthiwa impucuzeko maskandi festival
Impucuzeko Maskandi Festival ngeke ngibabona abantu lapha ya becabanga ukuthi umcineka lapha ya ulale wavuka waba naliyanto cha le yanto I well established ine management ino director abayi directayo aba well established ayona fly by night kodwa kwimpucuzeko igcokama like lakhala ngemistreets because umuntu okwi department yale yama artist impucuzeko is not about only uMaskandi Festival impucuzeko nje baba singayifanisa nento yama department amaningi within including ukuthuthukisa kwe youth kodwa because umcineka ukule department le yama artist uyena organizer bangabona ngasolini negcokama ngezathu eziningi ezayidala lokho kodwa ngajabula mina abanye bathi bekhuluma kodwa mina ngajabuliswa into eyiwa ezu2 ngabona umtsizwa bamcineka ukuthi azehlise akwazi ukuya kubo kwegcokama ayonzani aye koxolisa noma enzeni aphinde alinikeze ID ukuthi hayi ngoba suke silwa nawe akaxolisi kwigcokama wayesebonile ukuthi within igcokama khona lo nkulunkulu amdingayo isupport yakhe ukuthi igcokama ukuya kamcineka eyoxolisa lapha ya wayekade ekhombisa ukuthi uyakwazi ukuzehlisa bayakwazi ukulungisa amakhono iphuthe lenzekile bengaqondile ukuya kulona igcokama kwakukhombisa ukuthi hayi ngoba lisuke lirongi umehluko kusuke kungabonwanga ngenxa efanayo bese uNkulunkulu egcokama ethi ngiyadlula la hayi ngoba lisuke lironke namanje ngiyasho kubantu ababahleli bemcimbi abantu abakhulumeni ukuthi inkinga linale power yokudlula isibonelo nje wayazinini nje ingoma ethi Nkosi sikelele iAfrika kodwa lengxenye ethi siburuka ayikazi dume kodwa lithema lithinta igcokama yavele yaduma umhlaba wonke liyonto hlaba yonke ngikhombisa nje amandla alo noNkulunkulu ehamba naye noma yinini mawuthi ushonisa phansi ligain amandla ngifuna nawe ekhaya ube njalo even worse mawusuthole umakhanda oil ngoba siboost izinto ezinjalo ingakho ngikwazi ukuyibona number 2 beside kaSiburuka ungizwe uzazisho yena athi ngiyixoki kudideka ngisho ama politicians ungizwe ngeke ukwazi ukuphila naye baba bengabe umuntu othatha into ngenhliziyo kodwa ngeke ubelieve ukuthi ungizwe uyena wathatha igcokama wayo introduce koSigujana mawubona igcokama before li performa emcimbini yoSigujana la lisuke lithathwa ungizwe aye lapho inga igcokama lalingena ndaba noSigujana ingakho kwathi ngelinye ilanga kokukhulu indaba zemali uyabona ngenze imali kumele kube nomcimbi kwakumele uSigujana ulikhokhelile asayibamba ingcingo la fona live betha abantu umkhulu betha abantu hawu wena mkhulu lagcama wena ndoda ngizokuqeda amanga ke namhlanje ngizokuqeda amanga la khuluma into eqonde ngqo lathi ngizokuqeda amanga wezwe kuSigujana kungingiza usobani igcokama hayi ngoba kuyigcokama enaselinyukile kwase kunyuka uNkulunkulu wegcokama esedinwa uphiqiphiqi baSigujana Ingakho uthe ungizwe bengabe secabana noSigujana isuka igcokama lezi njani akasekho umuntu ozolibiza alise kuSigujana lase liyayihlalela ngoba liqhumene nongizwe nanamuhla ungizwe usalihlonipha igcokama ngoba usebonela ungizwe phela kusile lokho kumacingwana ngeke ngikhohlise mina okumacingwana sekwabonile amandla egcokama ukuthi akekho umuntu nje othi noma uthi umfake emgodini akangene ucabanga ukuthi ungenile kodwa uyabheka kasekho emgodini wabona ungizwe ingakho ungizwe edlisa satshanyana kwigcokama ingoba unkashele lamandla lawa awabone makhulu kwigcokama ingakho ungizwe kade good esayidlisa satshanyana even nakumsholozi ngoba kumsholozi ubekashele amandla nabalandeli bamsholozi ingakho ethema ejikela umsholozi embiza kumdodovu kwajika abalandeli ungizwe uwehlisa ispeed ko live so lenkulumo engilethayo ukhumbule kahle akuyona yokuchema kodwa abantu kunempendulo abasuke bezifuna
abasuke beyifuna befuna ukuzazi uzokhumbula ukuthi khona ilanga la kwakade ngikhuluma ngempucuzeko nje akuyona kuphela bengiyi recognize because ilokhuzana uyabona inkampani enkulu noma ngathi iorganization enkulu le yempucuzeko. That is why ngirecognize mase kuzoba khona uphiko lwayo okwakuthiwa ingoma kaZwelonke la ayekade igcokama lingeyona ingcenye yalo la ndiza khona ngebhanoyi kwaba nesiphithiphithi ongakazi usibona kodwa sathi sesidlulile isiphithiphithi leso kwabonakala ababe phambili kwisiphithiphithi abafana noGengcobo ezihlisa futhi eseya kuyigcokama usuyabona futhi akulona igcokama elisukayo lithi ngisahamba ngiyofuna amahhovisi obani nginani ibona because babuye ba realize ukuthi hayibo thina sidalelwe ukulwa nabaculi thina sidalelwe ukuchema thina sidalela abaculi ukubathitha bonke ngendlela efanayo uma sengazi ukuthi khona la ngicheme khona usuke yiqhawe umuntu bekwazi ukuyibuyisa kodwa uthini ngalomuntu ebese ejajiwe kwathiwa akalungile. Ingakho ngenje isibonele ukuthi nanamhlanje igcokama lisaphila nongizwe emkhulu ubani umuntu okwazi ukuphila nongizwe emkhulu njengoba edalwe kanje kodwa igcokama ngoba ungizwe ulibeka linjalo iqiniso alisupporte nangobuqoki bakhe kodwa igcokama uloke ehleli ngoba yindaba linendlela igcokama lokwazi ukudila nayo uNkulunkulu wegcokama unendlela akwazi ukubona ngayo ungizwe mayiseqala esefuna ukuvukwa izinto zakhe hayi ukuthi igcokama kuphela umuntu onje bakhona nabanye abama managers somewhere abawo director somewhere uyabona abanye abakuma MPs somewhere abanye aba all over abanjalo umehluko they don't recognize and appreciate ipower banayo igcokama inhlanhla yalo liyamazi uNkulunkulu elambana limazi libhekene nezimpi limazi libhekene nama challenges limazi lithukwa ingakho umuntu ofika lithuka kodwa ngelinye ilanga uyomthola enzani esecela futhi ukuthi aliphinde libuye lize emcimbini wakhe ingakho ubuthi uyabheka khona le festival ebiba khona la ebizwa ngekhuphuka nezakho ekhuphuka nezakho babonile abantu kulwa abalandeli kuthiwa kurobhekile nani wazama ukuchaza umnikazi wayo sathula ngoba asifuni ukuphazamisa iparish lakhe uyabona uzothula umuntu umbona kodwa ukuthi umhleli walomcimbi kusamela khule ukwazi ukukhuluma nabantu ukwazi ukubagoqa ngokomqondo ohleli nabo akusho ukhulile kusho ukuthi sometimes utsotsi ngoba une sweet talk khuphuka nezakho kodwa igcokama lakwazi ukubona before kubhikisha abalandeli ukuthi khona inkinga lapha khuphuka nezakho lakwazi ukubona igcokama kuthe mase kulwa abalandeli abaningi babelindele ukuthi igcokama eliba ngumsindo mase kulwa abalandeli bomculi belwa wawusuthini lapho isho ukuthini liyanto isho ukuthi akuyena umculi oba nenkinga abantu ababa organizer be-event abasuke bathatha izinto zilight because ngendlela basuke benama challenges ngayo during ukuhlelela i-event isibonelo nje ngicela ukwenza isibonelo ngikhuphuka nezakho ike yenza i-competition la siyathula siyabuka yathi SMS uzowina imoto ikhosa u500 SMS selokhu wazalo wakwazwaphi kuthiwa umuntu uSMS makuthiwa uzo SMS kabili usuhambile u10 rand mangabe SMS ka4 uyalithanda iqhawe lakho usuhambile u20 wakwazwaphi kuthiwa emhlabeni khona iSMS ewu5 rand shiya ukuthi lento uzoyithatha kanjani wena asikhulume namaqiniso wona idike baya SMS akabantu baya SMS abantu liyashaya ilanga lomcimbi ngoba phela bavotile abantu umuntu bevote because umuntu ufuna ukushayina ngelanga lomcimbi liyashaya ilanga lomcimbi kwikhuphuka nezakho akukhulunywa ngemoto futhi abatshelwa abantu ukuthi kuzokwenzana uvele ukuthi nje nya uma igcokama lithi khona ukushaya amanzi kwikhuphuka nezakho
bathina abantu bathi liyahlanya igcokama linomona igcokama alilawuleka igcokama badinwa yini ukuthi abakwazi ukulimanipulate abakwazi umanipulate ngoba uNkulunkulu walo ukwazi ukuyilwela ayitholakala imoto kuze kuyaphela umcimbi aba-updateiwe abantu nanamanje mangathiwa iyahamba uthi uyobona imoto eyawinwa hamba uyibone manje ngeke uzuyithola ungathi hayi yawinwa ubani uyaxoxela indaba thi hayi ubani wayiwina sasihlangene eboardroom wabuye wayiwina eboardroom usibani bani uyaxoxelwa kodwa i-criteria from the beginning of the competition yayingasho ukuthi iyowina eboardroom ibisiyafihlwa yayithi yolethwa iwine with brandings kukikizwe shawe izandla kube nama-champagne njengaleli quantum elawinwa ulo ugatsheni ayisho nale criteria mana ngikutsheleke baba kunoma yipi i-institutions bengabe uzorojwa institutions nje esuke inama rules i-binded by ama-regulations and rules urojwa kanjani awurojwa ngokuthi kwesinye isikhathi kuthiwe awuyitholanga into oyifunayo noma uwinanga kushintshwa i-criteria bayazi abantu abenza ama-network marketing uma isiwa i-network marketing kushintshwa i-criteria kwenziwani kushintshwa indlela isystem esebenza ngayo uma kade kuthiwa uma ngabe uintroduce abantu baya capturesheka abantu bese labo bantu labo ama premiums abo aya debitwa from ama applicants account emva kwaleyo nto usuthola commission uma ngabe usushawa kuvele kuthiwe hayi mhlawumbe bekumele uintroduce abantu abawu3 ukuze uhole kuthiwa ishintshe system usufaka 5 ukuze uhole seyashintsha manje criteria so nakuyikhuphukane zakho njengoba zazikade zilwe ingane kwashintshwa icriteria yekhuphukane zakho lokuyaqala bekubalwa ngokwesystem phinde kubalwe esangweni kodwa ngoba kwakade sekunomkhophololo akubalwa ngesangweni kwabala uma ungayibuza leyo nto kuvele kuthiweni kuthi hayi yashintshwa induna zabalandeli mana ngikutshela uyabona ngabe kune meeting ziningi izinto ezirayizwayo ezisuke ngeke zize zenzeke kodwa umuntu ubheka kuma point ashiwo ukuthi liphi ezohambisana nama needs akhe so ngiqonda ukuvezana igcokama lathi imali iveza as early as lento kuze kusuka umsindo kuno live kwathiwa liyahlupha igcokama kodwa namhlanje kwashintsha icriteria kwalabalandeli namanje mina abakwazi ukumela into yakhe bomculi inthosa lekhansela ngiyabavuma abalandeli futhi uyabona abalandeli kuthiwa babethola umuntu ongekho soft njengothosa lekhansela ekuthiwa babethola umculi ohlakaniphe ngempela ngabe le yanto yayizoba nabo ubulungiswa ngoba sikhona sihlala sibuka bese ngiyabuya ngizwa kwi-mother of all uyabona ngifuna ukubonga lapha uyabona indlela uZimdola ayihlwitha ngayo imic kwigcokama ekuthiwa kwakuumuntu ongalawulwa amandla kwakufuneka imbibizane lapha esayihlwitha nje imic kwakufuneka imbibizane ezothi nge left onzima angiphathi message fusek kwakufuna igcokama buvele nobuhlathi ekuthiwa libona kodwa lavele enzani lavele lathi ngekathi lithi ikona nqoba ke lokho kodwa ekuthiwa kwakuumuntu ongenayo iphawu wayezophendula ngembibizane asakazi andizwe uZimdola bhekele mase kwenzakalani mase kuvulwa icala mase ushaya umuntu esifazane mase kuyaphela ngecareer kodwa ngoba ipower yakhe ya react fast wenza ubuhlakane ngebenzi wabantu wavele nje wathi kanje wase 80 kanje wase yaphuma kwathi noma igora eyizacile waphela negora ayifani khona igora eyizacile khona igora eziyigora khona umuntu oba isigora ngoba kuthiwe ephatha livolovolo kodwa uthi uyalibheka isigora ezizacile kwathi noma igora eyizacile zim escorta out wavele wa comply to a situation ishoni liyona ngeke baba mawungenayo ipower yenze liyanto umuntu angena power ulwa noma kungafanele kanti umuntu onepower uyazi ukuthi ngizobhawa nini uyabona ngathi abahleli bemcimbi abafana noMageza lapha emhlanga engathi banganda abahleli bemcimbi nje ngizwile futhi kuthiwa kuhlelwa ingoma kaZwelonke leya ngoma kaZwelonke lebayihlelayo uMageza
izohamba kahle ngoba khona uMageza lapha bese kuba khona noMbomvu bese kuba khona naye uMcineka kodwa leya for the fact ukuthi ngoba vele uMcineka sezimnethe kakhulu kodwa for the fact ukuthi umqondo kaMcineka ukwazi ukuhlangana noMageza noMbomvu ukhombisile uMcineka ukuthi ukukhula kufisayo ekufisela amaciko akithi kodwa bangathiwa bonke abantu abahlela iqimbi abenze njengoMageza ngibonileke shemp sekukhona ngisho amantombazane ke manje nawo athahlela imicimbi yomaskandi befuna ukufaka insizwa ngibonile ke amancane amantombazane amanye obona kahle ukuthi nawo akakazi ukuthi enzani ngelinye ilanga ngiyowasho ngawo magama nawo bantu ayapatanisa ngoba bathini bathi lahlile imali komasipala uthatha imali bese uqhopha iartist bese kuba wena onemali so ingakho ngithe ake ngithathe lo mzuzu namhlanje inke ngizokhuluma ngento ethinta uMthandeni ngoba abantu abaningi abalithinti iqiniso elokuthi uma uMthandeni kuthiwa ngempela wrong yini ungizwe ihlathi kanje angakaze simuzwe ethuka uMthandeni esemjikela yini ngoba ungizwe inqoki mina ngimbonile ungizwe esebuyela ezama ukubuyela lapha kuKhuzani kwakuthi befika kuKhuzani uKhuzane uthi angisipetula uqobo bakho uyabazi uyabona ezama ukuqoniza ukuthi kodwa uMthandeni akukho la dinwa khona ukuthi hawu ngizwe uphila nami futhi uphinde futhi uncomo oKhuzani kwavele wayithulela nje ngoba wazi isitori sakhe noNkulunkulu wakhe kanti abantu bayangezwa yini le nkulumo yami mfethu ayihambisani nochema uma kuukuthi uyilenhlobo ofuna ukuqhenywa empilweni ukuze kufezeke inhloso oyifunayo ngeke mina abalandele kumele baxabane asho loya kodwa mase kuza kumina njengoba ngidila noMthandeni namhlanje uMthandeni akayiyona lento ahambe ependwa ngayo thi uwrong la unje hayi kodwa ukuthi naye umsulwa akhona amaphutha naye ngoba umuntu lapha nalapha ikhona icarelessness ngoba umuntu lapha nalapha yabo kodwa ifuna understand isibonelo nje mina ngake ngamema ngenza umcimbi lapha ya eDamini yabo wathi 2 years wagcina engaphumelelanga wathi bengabe ngaphumeleli ngaqonda ukuthi into eyenzekile la kungenzeka ukuthi kunengqinamba abhekane nayo ngenjani waqhubeka umcimbi wami wahamba kahle waqhubeka futhi hayi ukuthi mangibuya ngizobuya sengiza la senginyanyile ngambiza lo wangeza emcimbeni wami akusekona kuba umholi lokho akusekho kuba umholi lokho mawumholi nje ukhuluma iqiniso lime ungafuni ukuthi uzithethelele nanoma ingani ofisa ukuzithethelela ngayo kodwa abalandeli bembangi nabalandeli bakhe banelungelo lokugxeka imbangi abembangi bangamgxeka ngoba vele phela angithi kuyashiwa igama ukuthi they are like labona basesibayene esisodwa kanti izinkunzi azibusi esibayene esisodwa kodwa mina ngizokhuluma iqiniso akayiyona lento abantu abahlale bempenda bethi akalungile mangathiwa uyilento ependwayo ngabe abalandeli bakhe kade bayibona ngabe sebasho bathi hayi siyaphuma kuwena abalandeli baya unsubscribe baba uma bebona ukuthi ne awuhlelekile reason why even to date benga unsubscribe it's because mangabe seziya eqinisweni akayona kodwa mase ziya embangweni bayiviyo lingapha khona amaviyo ngapha ingakho ngelinye ilanga ngophinda ngikhulume futhi nangelinye iviyo isikhathi mase sifikile ngiyokhuluma futhi nakho mase ngikhuluma akekho ngiyofuna ngivime okwamanje uMthandeni nje uma kuukuthi umhleli womcimbi la ukhona noma utop la ukhona noma uphethe amafanzi ubuthi ayikho kama kuthiwa liyahlupha ngilifuni baba lapho umisleadwa abantu abafuna ukufeza inhloso zabo thola yimini uKingba ingakho nje baba nawe ulapha ekhaya uma umuntu ekuvala ukuthi ube ungawuthola umsebenzi noma ube nezitho emsebenzini omunye aza kuhlebe emsebenzini akukhulume kambi kubaphathi serious omunye akukhulume kambi la ugane khona thiwe umakotwane ekhaya uyawathanda amadoda omunye akukhulume kambi kubantu ophila nabo kwisekli yakho yini inhloso uyayithwebula isekli yakho ukuze isupport yena wena onyanya ofokofu
futhi angifune umuntu ozoloku engibuza ipasi nespecial lokuzana ngalo live wami namhlanje. Angichemile, angihlohliwe, angishushiwe. Angishushiwe. Abahleli bemcimbi abayihlela imicimbi. Kodwa abahleli bemcimbi abeze njani manje ababese center. Bonke abaculi bafana. Ukuze even ama sponsors bengabe zoxhasa afika aqonde ngqo. Bese ngiya kungelo V, khuphuka nezakho. Ngele V unekusasa eliqhakazile. Kodwa lingabulawa wena baba. Awu capitalize ngokuthi abantu bayakuthanda bese wenza into engafanele uzenze. Ngafanele uzenze. Uma ubaqashile abantu bakhokhela ekugcineni. Angabukhona umuntu ozokhokhelwa ngoba sekuliwa. Ngitshela wena ngelo V nekhuphuka nezakho. Ayikho SMS ebiza 5 rand uzowina ikhosa. Uma kuthiwa iSMS u5 rand kanti uzowina iLamborghini lapho. Ayikho baba. Even emthethweni I don't understand ukuthi kwakuvumeleka kanjani ngisho ema-radioweni kumenyezela ukuthi SMS 5 rand. SMS 5 rand. One SMS. There is no such. You can buy bundles. Uzobona. SMS ayubiza 5 rand. Ayubiza 5 rand SMS. Iphuma nje ithi ayike la 5 rand. One SMS. Yini leyo kwakubamba abantu. Owesibili lapho wena ngelo V. Ngikhuluma ngawe ngoba umhlelo womcimbi esifuna ukumbona ekhula. Take my advice baba. Awuxabani nabantu obadingayo. Xabani. Awubi iboss kubantu obadingayo. Wena wekhuphuka nezakho la. Ngoba ngelinye ilanga sozwa kuthiwa isiyabuya futhi ikhuphuka nezakho. Ayikho icriteria eshintsha every year. Kushuthi namhlanje mangafika mina ngithi hayi ishintshe kanje icriteria sezoyishintsha to suit me esengifike kuwena. Kusasa kufika omunye athi hayi ngifuna ungibambele la uzobe bese ushintsha icriteria. Ayikho into enjalo baba. Criteria ishintsha everywhere. Every now and then. Enzima kanje icriteria. Because phela uma umuntu ehlulekile uyahamba ekhaya ayo practice ukuthi ngokuzayo uzoyinqoba kanjani lecriteria ebekiwe. Ongenani kungaedwa phezukwe kwakhona phezukwe khona. Angithi wabona kuKhozi FM kushintsha ama criteria ukuthi kwabanjani. Uvele kube nesiphithiphithi nje ongasiqondi. Ukuthi hayi abantu kade bengenela ingoma ye top 10 kade bengena kanje manje sekuthiwa bangena kanje uyabona bebe email manje kuthiwa sebeyaqokwa manje khona abavele sibabona sebengaphakathi bekuthiwa ingoma kumele ibe nenyanga ezingaka kodwa manje sekushintshile isivele yaba nenyanga ezingaka yangena ayishintshwa icriteria mawushintsha icriteria isuka ikhona ubukhopholo obukhona behind. Thank you so much. Bye bye.